ukhuluma nami, cabanga ukuthi ukhuluma nomuntu ohlakaniphile, ukuthi ufundile. Caphela, uthi umuntu uma ekhuluma nawe kwenzekani? Ukhuluma nomuntu ohlakaniphile. Ya. Ukuthi ufundile, mina ngifundile, kodwa ngizokuphendula ngezwi elizoba ukhiye kuwena. Yabo? Ufuna bakuthathe. Hayi, angifuni ukwehluleka mina. Ya. Nganisebenzi. Ya. Eh? Angithandi ukwehluleka mina. Awukwazi. Ngifuna kugcine mina. Mangagcinanga ngizobuya ngibuyele. Uzobuyela. Ya, Uzothola man. indlela. Ewe. Uzibala. Kahle kahle izisebenzi abaphikeleli. Kuyaphikelela la kwesisebenzi. Isisebenzi mfowethu siphethe wonke umqondo, yabo, uma ngakutshela ngasisebenzi. Nangu ubaba wakho nje, angithi uphethe inkonzo. Iminikelo yonke iza kuye, angithi. Ubaba wakho yedwa. Yes. Malancane.